Umuntu omdala siyabonga ukuthi uphinde wabuya for yet again another episode. Ngiyakhumbula last time ukhona wavele wathi ukwazi ukucula. Wathi futhi wena ushaya ama-drums, wathi nje futhi uspecialize kwizinto ezi-arts. Yeah. Hayi kuyiqiniso bafloko. And then waqala nini ukwenza lento yakho ye-art and what inspired you ukuthi okay ufuna kuya kule direction le? Ngaqala ngo-2015 ngisafuna grade 5 eCeloni. Mfethu, and then ubani ekugqugquzela othisha noma wena? Kwaku Mr. Dlamini Minyeri. Okay, Mr. Dlamini, mfethu ngiyacela ukuthi vele ahlebulele yabo, ahlebulele ngoba usela kuwena uthi ufuna ukwenza i-poetry, ufuna futhi ukucula, ufuna ukurap, ukuphi ufeel ukuthi u-comfortable ukona ukwenza? Futhi ngizokwenza music i-rap. Uzokwenza i-music i-rap, uzosirapela ubafo. Hopefully kuzoba mnandi-ke. Hayi bafo, ithathe. Okay, bafo. Sure. Yo, I live with trust in my time and my crazy down, it ships down, you will drive down, heavy new crazy, ever music the money, it close the crabs to traps. I love the girls, not money, every close to craziest, every trouble, just a pray down, every the cresting, a tree started praise down, no creepy to trap. I love the spin cars, trees down, every the best shit. I left. As you can see, kule lokishi kune-talent, kule lokishi siphethe abantu abakwazi ukuthi babe ne-way forward for umuntu omnyama.